Ngiyabingelela egameni likaJesu. Amen. Ngiyasolana nabavuma. Amen. Ngoba akade kuyinkinga uma uzoxoxa abantu bekwazela. Abantu bathi angasho kodwa thina ngoba bayakwazela. Manje ngawo ukuthi ngiyadingelela angashumayela ngiyadingelela. Angizukuba nenkinga uma ngishumayela ngiyavuma. Kodwa uma ngibingelela kuba ne-problem. Ngiyalibingelela abazalwane kamini kahle. Amen. Akangithathe lethuba ngibingelela uBishop Nkosi, Mamkosi. Ngifisela nokululama uphuthumayo uBishop. Uzolulama nami ngalulama. Abaningi bengakhona ukuthi ngisazohamba kodwa ngihamba namhlanje. Ngibingelela umndeni wasekhaya egameni likaJesu, ngisho ngaphandle kokusaba nje nawo kunanaza ngithi phephisani kulesi sehlo sehlakele uNkulunkulu samthandile noma kunje. Nami ngakusho nje ukuthi ke ngixoxa ivangeli leli lasendulo. Amen. Ivangeli engilixoxayo noma engilikhulumisayo ivangeli lasendulo kaNdaba. Angithi ke uPostoli Paulos ukwayichaza le ndaba wathi amavangeli maningi. Manje mina ngibambe leli elasendulo. Ngiyengizwe amazulu athi abambele enkulu. Angathi thina eMaswati sithini. Ngibambe elentulo. Angithi siphila esikhathini lapho ke uSathane angenelele khona angenelele endlini kaJehova kuvela izinto endlini kaJehova bese ngathi esikaJehova kanti asizwe zikaJehova lezi zinto zenzelwe egameni kaJehova kodwa singekho kungasizwe zikaJehova. Nkosi yami. Angazi noma ngezwakala. Amen. Kodwa ke mina ngibambe ivangeli lasendulo elithi ke uNkulunkulu akazwani lesono. uNkulunkulu uxabana nesono. Size sibe nale nkonzo ingoba kwehla indaba yesono. Kodwa uSimakade ngoba sikhonza uNkulunkulu wethuba lesibili lithi uNkulunkulu badinga ukuthi ke akwehle lona ayehlezi naye uma kwakhiwa zonke izinto ukuthi manje azosibuyisela kuye uSimakade. Amen. Angazi noma kezwakala. Amen. Haleluya. Amen. Manje ke ivangeli ngixoxa ilela sendulo elithi ke uSimakade ke uyabuyisela uNkulunkulu. Uma sikhuluma ngoJesu ke sikhuluma ke ngoNkulunkulu. Ivangeli ngikhuluma ngalo elithi ke uma sikholwa uNkulunkulu ke siyomazi yena. Hallelujah. Uma bheka encwadini kaJohana chapter number 17 verse 3 lithi zikaNkulunkulu ukuphila okuphakade yilokhu ukuba bazi wena uNkulunkulu. Manje ngifuna ukuveza ukuthi ke uma sihlangene la sihlangene khona sisizane ekutheni ke masazi yena. Angazi noma ngezwakala. Udinga ukuthi sazi yena yedwa ngoba uSimakade noma uNkulunkulu ke ophethe ukuphila okuphakade. Manje kudingekile ukuthi ke sihambe simazi yena singahambi singamazi ngoba uma sihamba singamazi inkingi khona la. Siyazwini. Amen. Bamakela ngicela ungibukele ifesa lodwa nje. Jeremiah. Jeremiah 6 uverse 16 iphindeka kanje usho kanje uJehova uthi imane ezindleleni ibone nibuze imikhondo yasendulo ukuthi iphi indlela enhle nihambe ngayo ngiyakufumana ukuphumula kwemphefumulo yenu kepha bathi asikuhamba ngayo.
engifuna ukuveza ukuthi ke uNkulunkulu ke akakujezisi angakuxwayisanga. Akwenzeki nangephutha uNkulunkulu akujezise angazange akuxwayise. Ukusho zonke izinto ayishoyo uzisho yini azibazi ukuthi ukwenza kanje akayishoyo. Lapho sibuka uNkulunkulu ebuka isizwe ayekhethelwe sona u-Israyeli sihamba endleleni. Uvusa uprofethi uJeremaya ukuthi Jeremaya tshela u-Israyeli ngiyabona yena uyahamba kodwa-ke indlela ahamba ngayo ungathi kuyona indlela mina uNkulunkulu engiyidizayini. Ngizama ukuveza ukuthi-ke akuyibuza namhlanje ukuthi nje ubuhamba ushayelwe izandla kwenziwa zonke lezi zinto ngabe uhamba endleleni okuyiyo na. Usethi uSimakade-ke Jeremaya tshela u-Israyeli ukuthi manje uma endleleni nje behamba makuthi makufika lapho osibali lapho khona ukuphambana khona imigwaqo besuyama besuyabuza abuze indlela yasendulo athi yiphi indlela enhle eyasendulo. Haleluya. Manje indlela enhle yasendulo ekwazana noSimakade. Angazi noma kuyezwakala. Ngoba wonke umuntu ke ebehamba kodwa uNkulunkulu engekho happy. Uyasibona lesi sizwe ukuthi sona siyahamba kodwa sihambe endleleni yena imisile. Lalela-ke uma uhamba ke endleleni uNkulunkulu ke angayimisanga awuyi ukufinyelela ekuphumuleni lokhu akhuluma ngakho uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba wena uhamba ngeyakho indlela futhi-ke uma uhamba endleleni uhambi ngokuqonda kwakho uhambi ngey'miso zakho kodwa uhamba ngey'miso-ke zikaNkulunkulu. Haleluya. Uhamba ngey'miso angithi thina masikhula kwakunaleli khona sangazi noma ngathi alisekho ngoba manje ukushaya unqambothi manje ayithi ayikho indlela la ihamba angezwa kunjalo manje angeke ukuthi-ke uyinceku kaNkulunkulu uhambe ngokuthanda kwakho endleleni ngoba uzokwenza izinto ezingekho right endleleni. Haleluya. Kodwa-ke uma uhamba ngey'miso zikaNkulunkulu kuyothi noma-ke sikubonile ukuthi uyahamba. noNkulunkulu ubonile ukuthi uyahamba.
kodwa manje ngabe uhamba endleleni right na. Haleluya. Lalela-ke buka-ke abangahambi ngendlela right uma ubheka laphana uJesu ke encwadini kaMateyu lithi uNkulunkulu-ke ube wathi-ke akusibo bonke abathi uNkulunkulu abayewubona umbuso kaNkulunkulu. Basebeveza manje kade benza izinto zaNkulunkulu kodwa baze bangasenzeli egameni likaNkulunkulu. Kodwa siprofethanga yini egameni lakho na? Lalela uthi usibakade uthini uthi anginazi nina bezikobuka. So hambe kangawo uNkulunkulu akathi izinto ezini. Akithi na uyabona nje uma izinto ezinabo haleluya. Usibona wena uma ubusokwenza ukuphuma endleleni ukuthi nginento ezisinakho noma ibandla lingangivuma noma ngabe lezinjani izinto ibandla kodwa mina nginento ezisinakho. Kodwa nje banginento ezisinakho angiye kuphumuleni. Ngizophinde usibakade uqoba athi yabo khona uhamba uzisho le ndaba kodwa ungayishaya egameni lakho. Ngithi mina-ke namhlanje lelizwi lesixwayisa ukuthi-ke kuloko kuhamba kwakhe akumeke manje ukuke. Ngiyacabanga ukuthi uhamba neningi okufuna ukufika ukuthi ngihamba nale yakho. Akume manje ukubuza uNkulunkulu wedwa. Haleluya. Ngiyangime nje noma kuthiwa sihamba nonkosikazi wamabelazi nje ukuthi hayi lana yizwa uNkulunkulu simane sihlukane ngokombono sidibane endlini ntambama. Hawu madoda. Sidibane endlini ntambama kodwa uma sihamba enkolweni ngoba senzelani senzela ukuthi ngosuku uma abantu benikezwa ukuphila nami ngikuthole ukuphila angathi uNkulunkulu isebenze siba ubazana. Imana ezindleleni nibuza indlela sendulo bese nithatha nihamba ngayo leyo ndlela ngoba leyo ndlela leyo-ke izonimikisa kuphundela bese ngigcina banana lawo sebefile lithi uNkulunkulu basalidedele izwi kaNkulunkulu ngoba kunesijesu sesikhulu ukudelela izwi kaNkulunkulu ngoba kungenzeka uhambe ngezwi kaNkulunkulu kanti udelela uNkulunkulu akayi ukuyeka yiko izwi kaNkulunkulu the kwahluleka tokuqala endlini kaJehova. Jonga na wenzanga kahle kodwa ngophethe ivangeli labo wenzanga kahle. Yilokhu uNkulunkulu akushoyo. Ngiyabonga egameni likaJesu ukuthi-ke uhambeni lwakho ulibuka ukuthi lilo na. Yithuba lelo nalo uma uhamba wrong ubuyele emuva uthathe the right direction. Nethemba lokuthi mhlawumbe uhlangiwe simdirecte right. Ngoba uma simdirecte wrong therefore usenkingeni lapha kwasisubonana. Noma yena ngathathanga ama-direction ebesivezela wona that means usenkingeni. Ubane moya ngiyakukhumbula futhi ngiyohlezi ngikukhumbula mama. Ngiyabonga ngayo yonke into ongenzele yona. Ngiyakuthanda lala ngoxolo. To you, Choma, it's been a long 30 years. We did it all. Sleep well, my friend.
from your bestie, Boni. Siyabonga ke bazalwane sesisemaphethelweni kuphelile ebesikuzele namhlanje kodwa ngifuna hayi man wajahi man uzoyithola sicela nje ukubonga kubazalwane bonke abakhona abasihambele namhlanje akusinto elula ukuvala isonto uye ngwabe nokwenye indawo kodwa siyayibonga isupport yenu nonke baholi nabazalwane sibandla laseChristiane kukhulu kithi nasemndenini wakamchunu siyabonga kakhulu ke sizoya kongcwaba ngapha endaweni entsha eduze kweFunvik lapha ngale endaweni entsha lapha sicela ukuthi ke abazalwane ke baseChristiane bonke abazalwane masesicedile konke sesibuyile emakhaya sadla ningahambi singakahlangani bazalwane sonke siyaceleka ukuthi sisale siyazi ukuthi abanye iSunday emnandi sibajahe ukuthi ishayile sicela ukuthi sihlale lapha ya kuzoba nomlayezo ozodluliswa kuleyo ndawo siyabonga kakhulu amen sicela ke ubaba wethu uNkosi woza sizosibusisela sovala amehlo emagameni amathathu wekayise ilendodana likamoya oyingcwele uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu waseNazaretha siyabonga-ke mandla wonke siyabonga-ke mdala wey'nsuku baba nami lomndeni uNkulunkulu siyawusondeza kuwe uNkulunkulu onamandla izwi lakho uNkulunkulu alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi sibonga wena-ke uNkulunkulu onamandla uyohlala nabo-ke uNkulunkulu uyobalusa ushile ezwini lakho wathi lezi zinhlupheko ezesikhashana azinawulinganiswa nenkazimulo eyombulu kithi uNkulunkulu onamandla uNkulunkulu wento zonke siyaphuma manje uyosiphephisa engozini uNkulunkulu thatha indawo ngelakho igama elinguJesu waseNazaretha kuze kube phakade amen umfundisi wethu umhlanga uyosebenzela phambili woza ndaba ezinhle woza ndaba Yeah, you got a full day. ezinhle
Eza.
Kuphunyulwa khona sizokhuleka ukuthi sesifikile. Siyabonga ukuthi usiqinisile sasifika. Sekazolala untombazana izolala la ngokuthula kuze kuyinkosi yethu Jesu. Amen.
umuntu wokuqala wavela emhlabathini angowenhlabathi, umuntu wesibili wavela ezulwini. Njengokuba enjalo owenhlabathi banjalo nalabo bangabenhlabathi, njengokuba enjalo nangowasezulwini, banjalo nabo abasezulwini. Futhi njengokuba banesimo sokwenhlabathi bayakuba nesimo sokwasezulwini futhi. Kepha ngisho lokhu bazalwane ukuthi inyama nagazi akunakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu, nakubola akunakulidla ifa lokungabola. Ngakho-ke bazalwane bami abathandekayo, yibani ngabagqilileyo abangaqigiyo, bavame njalo emsebenzini wenkosi. Nazi ukuthi ukusebenza kwenu akusilo ize enkosini. Ngicela nje-ke abazalwane abanelungelo lokuthela umhlabathi, abafundisi beze bazothela, nomndeni uzothela. Ngicela senze nje kanjalo.
Bafanele mfana ungasayi emuva hayi ebafethu asishayele yokugcina le akubamele yedwa na asishayele yokugcina ngeke ngiyawuthe hayi saphambili asayi emuva hayi Siyabonga kakhulu bobaba umsebenzi asebasebenzile. Sicela nje umndeni oqokile ukuthi simnike ithuba. Siyabingelela bazalwane bonke. Siyabonga beyimoto abasithwalile basiletha la. Siyabonga kini nonke. Nakho sefike ujina kwasiphazamisa la. I-grave number asinayo. Asazi ukuthi siyobona yini uMasisa la. Ngoba i-grave number sinayo. Saphathekile kahle ngalokho ngoba kuyadukeka emathuneni. Kodwa-ke siyobona ukuthi laba be-undertaker benze njani. Yilokho njena. Siyabonga kini nonke. Sothi-ke mase sibuyele ekhaya. Sidlule ekhaya sigeze izandla. Sithole ukuphuzwa. Amen. Cela sibalekile. Baba wethu oyingcwele isenkosi sethu Jesu. Siyabonga umsebenzi ososenzele wona. Sibonga ukusithwala qala iviki kuze kufike lesikhathi samanje. Sesihamba sibuyele emuva sethwale Nkosi semakhosi uchithe igazi lakho phansi. Sisezofika nasekhaya abahambayo nomndeni usale nawo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kuze Take